Amen. Ukuthula esikhofeni. Ukuthula kumncini. Ukuthula kumandukulu. Ukuthula kumaphupho. Shine sikhova shine. Ndiza ezimncini ndiza. Ngiyabingelela kupholi bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Baba wethu mashinini ngiyabingelela, mama ngiyabingelela. Nopholi bonke ngibingelela ibandla lonke. Amen. Kuthiwe nje mangenza inkonzo yendumiso. Ngalesikhathi samanje kusho ukuthi noma ngabe bewune stress esinjani asibe seceleni, noma ngabe uhlushwa yini ayibe seceleni. Ngizoba nezwi elilodwa nje kuphela and then bese ngibuyele emuva. Izwi sizothola kumahubo 34, sizofunda nje ku5 phela. Babheka kuye phezulu bakhanya, ubuso babo abusoze bajapha. Ngalesikhathi samanje mhlambe bongakabi nechance yokubhekana noNkulunkulu ngoba akekho umuntu oke wafika kuwe wakutshela ukuthi uyadinga ukuthi ubhekane noNkulunkulu. Sezikhona zonke izinto ziyame eceleni, kodwa ke usizo lethu silithola kuNkulunkulu. Uyabona bazalwane, mubi umuntu othatha ithemba libeke kubantu. Ike lathi izwi kaNkulunkulu ke ukuthi umuntu othatha ithemba lakhe alibeke kuNkulunkulu. Lithi ufaniswa nesihlahla, amasizini iBhayibheli lishilo ukuthi azofika, kodwa alifezanga isihlahla sithobela amasizini ngoba thina sikhonza uNkulunkulu ongasusi isimo, kodwa siyenza sibe namandla phezu kwesimo. Lesimo esihluphe endlini namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi izothoba ngoNkulunkulu. Umlilo zosuka nawo uye nawe ekhaya mawusuka la, provided mawukhumanile noNkulunkulu. Lalela bazalwane, umoya oyingcwele awukwazi ukusebenza kuwe ufike umoya oyingcwele kuwe bese uba same place. Umoya oyingcwele wafika kuHezekiya wathi hambe entabeni la uzohlangana nomoya oyingcwele khona. Umoya oyingcwele wafika kuJeremiya wathi yehlela endlini yombumbi, ukhona umoya oyingcwele lapho. Nathi namhlanje size kumoya oyingcwele sizothi noma kungenzeki kahle umoya oyingcwele wena useyinkosi, noma singakatholi lutho wena useyinkosi ngoba bake bafika ngelinye ilanga uJesu Kristu amadoda athi thina sijikile ubusuku bonke asitholanga lutho. Uthi no madoda ngiyabona manethi niyawagoda yonke into enifunayo manje liphosele ekujuleni. Mhlambe lesikhathi lesi i-appointment yakho noNkulunkulu akukhohlwe yinkolodo zakho, akukhohlwe ukuhlakanipha kwakho, akukhohlwe ubuzazi kwakho. Manje sifuna ukuthi siye kuNkulunkulu ngenhliziyo emhlophe. Yebo baba silimele, siza nokulimala kwethu. Yebo baba siyalimala endleleni, kuyenzeka abantwana bayahlupha, kuyenzeka siyadivosa. Hayi siza nazo lezo inkinga, siyozishiyela bani? Ikelathi izwi kaNkulunkulu lina nonke nikhathele nenisindwayo wathizani inkinga. Lesikhathi samanje inkonzo yendumiso ayifuni experience yomuntu, kodwa ifuna ukuthi sibuyele kuye simtshele ukuthi wena uthe uma sembethe wena thina sikofunyana sihambaze. Yebo endlini ngishiye kungananiki akunankinga lokho, ngize kuwe. Ngalesikhathi samanje bazalwane bafisa intela ningibambeleni ingoma esi